Ngithena ngilobe nansi inkondlo phezu kosizi olungenasizo. Ngiguqe ngamadolo ngigumula isigqoko ngithi kuwena ababubheka icele kanye nabalingani bakho ngizocela nisule leli cala ngoba senihlulekile vele ukusula inyembezi zomuntu. Kunini nimgqigqise inkantolo ebamba udonga kungathi umbulali uzotholakala kodwa ukuze kube namhlanje lutho ukutholakala. Ukuzama uhluleka akaze kwahlulelwa muntu noma akaze kwabulala muntu kodwa vumani ukuthi nizamile nihlulekile thina so understand kunokuthi nisiqhwande ilona leseyipholile. Ngithe nangibhale nansi inkondlo ngokukhulu ukuzithoba ngiyibhekise kwena baba ubheke icela ngicela nisisule leli cala kuze nathi sokhona ukuqhubeka nempilo naye naye qhubeke ehambe ekhaya emasulwini ngoba ulokhu ehamba hambe bu yentanta emkhathini umoya wakhe uwulele ngokuthula ngenxa yokuthi nimehlisa ninyuse inkantolo igama lakhe nilibiza mihla namalanga kodwa lezi nihluleka icala hlehla mihla namalanga ngalolu sizi ngithi vele akekho osizile lezi nyembezi zakhe sethi namhlanje zisageleza kuze wahamba nobaba wakhe emhlabeni esakhala nezakhe neyisulile lezi nyembezi eziwile emhlabathini iqalekiso kuwe mbulali zakulandela kulungile sulo leli cala vele siqhubekele phambili siyiningizimu Afrika beyisebenzele iningizimu Afrika lokukhulu kuzikhandla kodwa wena mbulali ukhetha ukuthi umphumula wakho ukhiphe nje kalula nje kanjalo kulungile ngithi baba ubheke icele-ke ngicela sisulo leli cala ngoba vele lamanzi sesechithiwe nale nkukhu niyiyeka angikhathaleli ukuthi basola bani abantu ngokuhlukahlukana kwey'ngqondo zabo kodwa mina ukuthi lecala selingikhubaza umqondo abantu bakhuluma okuningi ngokuhlukahlukana kwabo ngokweyabo imiqondo kodwa kubalulekile ukuthi lana uyedwa umuntu ohambile emhlabeni kumele hlangane imiqondo ukuze umbulali simqondo vele-ke ngeke sisakwazi ngoba vele kusobala la kusebenza ikhubalo noma khona okumbathiswayo ngaphakathi kuningi nabantu bomthetho ngabo bheka icele ngithena ngibhale nansi inkondlo ngiyibhekise esizweni kodwa nawe ngiyakuthanda ukuthi ifike ezakho indlebe ngifuna wazi ukuthi ukuzama wehluleka kaze wahlulula muntu kodwa nenizamile nihlulekile ngicela nisisule leli cala ngoba liselisikhulu.